Yabona umkhulu wayesangoma wasitshela kahle nje wathi asidedele igazi phansi. Manje uyabona nje mina amadlozi wakithi nayifuna ngibe isangoma azangithatha wona msalofu angise la ngizathwasa khona. La ekhaya nje kuyofika isigijimi noma ucingo kushiwo kuthiwa uthe ugobela sithile ngeshe ningakhathazeki unjomani usendaweni ewukuthi uyathwasa lapho. Bangayikhathazi futhi nangenkomo engiyophuma ngayo lapho. Idlozi liyoyenza iplani njengokungithatha kwalo la ekhaya. Nabe ngisemanzini bayotetema baze baxole la ekhaya. Bayobona ngami sengibuye sengisivuthe sesangoma into ekwazi ukubona izinto ezingakenzeki. Mfowethu nje yathi nayicabanga ukuthatha isipoki sankosikazi ngedwebafu, doti leyo ntombazane yeke sakubukisa ngabantu la emndenini. Bheka omunye. Noma ngabe sebenengane ezintathu nangabe kulongo nje wentombazane, shiya phansi lo mhlolo. Hayi lento ngizwe ngomuntu ozathi njomani kuzamela uyothwasa guphuphu sesiyatatazela ke sonke la ekhaya sifunana nogobela esizathi siyamethemba. Umkhulu wathi asoshona empepheni emsamo lapha sisho ukuthi wemakhehle kufika umbiko la othi nakuyinini eniwulethile lowo mbiko lo ngiyavuma kodwa ke sengizalinda nina ningithathe ningise la ngizathwasa khona ningasathumela umuntu esiphila naye la emhlabeni la. Oyofika nje ngitshela ukuthi kumele ngiyothwasa nini kuphi kufaka isagila liphume ligijima lelo dlozi athi unalo. Alilanda ugobela wakhe msalofu umshaye naye ngibhanqe namathwasa wakhe. Liphuma idlozi lakhe keleke nje lime kude lapha. Lithi angimazi lowo muntu lowo. Ishinduku. Thina sikhule kunezangoma zangempela into ethi unawuzahlangana naye ushawa uvalo ungenzanga lutho. Nawubingelela uthi nawuthi sawubona athi thokoza ngane yami. Hayi labo mbomba yabahamba ama-club. Ufunane eklabhini uyisangoma lemsindo egcwele laphayana nemoya engafani laphayana ukhululeka kanjani uyisangoma lapha. Babuye bakhohlwe futhi ukuthi bayizangoma labantu bathi thokoza nabekhumbulile wema. Futhi manje sekuwese sebeyenza ibhizinisi lento yobungoma. Kufana nje nalabathakathi esinabo la ezweni. Le mithi yabo bashaya thina ngayo singenze lutho. Akukho namandla bazawathola emva kokushaya thina. Bayasishaya nje ngale mithi basishayela ubumnandi nje. Othi lapho ngapha basabe isizwe lethu la sihlushwa othambo lwabekhona. Ngake nginikwe lezi khwama zabo lezi wema. Ngaqonda izwe. Ngaqonda umhlaba. Yabona le ndawana nje lapha eyala eSouth Africa ekuthiwa yintonto ekuthiwa abantu abamnyama abavumelekile ukungena kuyona. Ngake ngibashaya ngezintwala nje ngishaye wasani ndoda mfazi ekhehla salekazi mfana ntombi nezinja zakhona. Hayi babambe nje unyaka wonke bese ngiyabaphumuza 1 week bonke same time o'clock. Zvele zinyamalale. Nakuphela iviki ngibuye ngotwayi bonke. Nawuke walala nje uvuka usunotwayi lubi. Into ezahlula odokotela bethe sibona lutho. Kwadokotela lona ngabe uhlobo lwawo zimkhalele naye. Ya, ubulala zonke ayishiya lo mbewu. Unyaka wonke bathilende umhlaba wonke. Baphinde ngibaphumuze 1 week. Nakuphela lelo viki ngibuya ngebhande. Nasuna 50 nje kuya phezulu ndiyakuhlala ibhande. La lihlangana khona game over. Bazi nje ukuthi thina la kulelizwe lethu wafika ku50 womnyaka ziyamuka. Manje labathakathi esinabo la eSouth Africa asukela thina singenze lutho asikho nesidingo sokushaya thina. Futhi madoda indaba esiphilayo la. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. There's a viral VN let's circulate my social media platforms where a man is basically talking about tangoma ukhuluma ngetangoma utangoma tanyelo aqhade mgunyato bangamsindo bamemeda, and people are really saying ukuthi le nto yebungoma inyalo nje vele ayikho nje nakancane. Ahlola online benda nje letingasile umuntu isikomu kuthwase wonke umuntu kube icala sathi ukuthi bekuthwasa munye umuntu nje isikomu kumbe isikomu thola ukuthi kude namunye lothwasile, but now bonke bayathwasa, wonke umuntu uthwasile isikomu thola wonke umuntu bathwase bonke isikomu. So bantu nje sebayiceka kakhulu lento yemadloti ukuthi ayicha ngazuthi nje ingumdlalo nokufuna kwenda
imali batiphushela njena ibhizinisi ayikho lenye into. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I am signing out, so goodbye.